ngeweekend yange-18 and 19 umkhulundaba ezisinyanga amacala lo uyoba seMpumalanga endaweni yaKaMhlanga. Wonke umuntu oseMpumalanga ofisa ukubonana nomkhulundaba ezisinyanga amacala noma ngabe udinga umuthi onjani uzokwazi ukumbonela eduze nge-18 nange-19 October. Yeah, sorry, 18 and 19 October sibe siseMpumalanga. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu oclose to Mpumalanga around Mpumalanga axhumane kanye nathi kula address sizoyimemezela. Noma ngabe umuphi umuntu ozobe udinga sobe siwuphethe. Sobe sivula isigodli esisha endaweni yaseMpumalanga kwaMhlanga. Nge-18 nange-19 ngizobe ngikhona eMpumalanga kwaMhlanga. Uma ngabe uhlala next to Mpumalanga useMpumalanga straight, sondela uzobona nami ubuso nobuso, sobe siphethe yonke imithi, sobe sihlola, sobe silapha, sobe sijiswa nje sesigodlweni nje. 18 and 19 only eMpumalanga. Sibe sendaweni yase stand number 2018 eThembalethu extension Robert 2. I repeat, stand number 2018 eThembalethu extension Robert 2. Kulaba sizobe sikhona next to Kaya hardware. Next to Kaya hardware kulaba sizobe sikhona. Amanamba ozosithola kuwe kuze usithole maseMpumalanga wakamamulukhele uyobe amukela abantu baseMpumalanga. Umamulukhele, Mama Ntokozo Lukhele. Ngiyacela uma ngabe udinga direction awuzwisisi le mina ngishoyo ethi stand number 2018 Thembalethu extension Robert 2 next to Kaya hardware. Uma ngabe uzwisisi le direction leyo ngicela ufonele uMama Ntokozo Lukhele uzokunikeza further directions and further explanations ukuthi uzwisise kahle ukuthi siyobe sikhona nini, sihamba nini, siyobe siphetheni. Kodwa nje singakutshela nje siyobe siphethe yonke into. Mchamise ethi yobakhona, Vusankunzi yobakhona, pin code yobakhona, lockdown yobakhona, Mketulu yobakhona, Mntomhlapi yobakhona, zimzo bugaqaqaqa. Yobe khona konke sibe sikuphethe eMpumalanga kwaMhlanga. Amanamba kaMama Ntokozo Lukhele nizowafonela for ama directions nokunye nifisa ukukwazi isibe sikuphethe ngale eMpumalanga. Amanamba akhe athi 082 814 7158. Lama namba ya WhatsApp, lama namba ya phone. Abantu baseMpumalanga abantu abayakhona eMpumalanga nabantu abafisa ukubonana nomkhulundaba ezisinyanga amacala okuyimina nge-18 nange-19 eMpumalanga kwaMhlanga, please contact this number 082 814 7158. Sibe seMpumalanga 18 and 19 October. Kuhle abantu bakithi nikhumbule ukuthi there's no problem solution kuze into ibe inkinga kusho khona lesixazululo.